Mzwa kwethu ngaphansi kwesihloko esithi inkankana nenkankana ledla imsundulo yangakubo. Ake sikhuze nayo indaba la inkinga la khona kunomkhuba nje obhebhethekayo esingawubiza njengokuthi i-political prostitution. Lapho uthola ukuthi amalungu enhlangano thizeni akwazi ukushiya isigcawu sawo enhlanganweni yawo, ajikele ngemva ngale ayokhuluma nosopolitiki bamanye noma ama-leaders amanye amaphathi ngenhloso yokuthi basuke befuna noma becela usizo ukuthi bangenelele lawo ma-leaders aleyo political party. Mhlambe kungaba enkingeni ababhekene nazo enhlanganweni, kungaba inkinga ababhekene nazo emphakathini, mhlambe ukugqoza kokuhlinzekwa kwedingo nqangi, kungaba futhi inkohlakalo bese becela ke ama-political parties amanye amaqembu ukuthi angenelele asize ekuthenini kudalulwe noma kuvezwe le nkohlakalo esuke ikhona enhlanganweni yabo. Kuzokhumbuleka ukuthi i-Action SA ayenzanga kahle okhethweni esisuka kulona la ngo-2024. Singabala nabo MK abagcina bengangenanga kwisishayamthetho saKwaZulu Natal ngendlela ababefisa ngayo noma ngendlela ababethole ngayo ama-results abo, ngendlela ayiphume ngayo. Leyo nto isitshelani? Isitshela ukuthi emva kwalokho kwaba nento ethi amalunga alezo inhlangano uthola ukuthi awasagculisekile mhlambe ngendlela alidwa ngayo. Uthola ukuthi-ke azajikele ngemva ayocela amanye osopolitiki ukuthi bangenelele inkinga. Kuyosiza ukuthi sethembeke kwinhlangano zethu ey'nqumeni zethu esuke siyithathile zokuvotela lezo inhlangano, ngoba kwenza ukuthi kuqinise amaqhama okubambisana nokulungiswa kwey'nkinga ey'khona, ngoba ukuphuma ekhaya uhambe uyokhala emizini yabantu akusilethi isixazululo salapha ekhaya enisuke ey'nkingeni enisuke nibhekene nazo. Kuyosiza ukuthi-ke abantu bakhale ekhaya, iy'nkinga zabo bayidalule ekhaya ey'nhlanganweni zabo ukuze bathole usizo from lawo ma-leaders abo, ngoba phela uma uphuma uyokhala kwenye inhlangano noma kwenye leader kwenye political party utshengisa ungayethembi inhlangano yakho. So if ungayethembi awuthathi ngani isinqumo esifanele uhambe uyothatha nje i-membership yaleyo political party noma elidwa leyo leader obonayo ukuthi iyawenza umehluko emphakathini. Sizokhumbula ukuthi ama-leaders afana noZwakele Mncwango basanda kuhlonishwa ngey'ndondo zokunakekela noma zokubhekelela iy'dingo zomphakathi. Kungenzeka ukuthi-ke abantu bayabona into ezinhle ey'fana nalezo bese bebona ukuthi abajikele ngale emva kwendlu bakhulume naye ngasese, kanti kusuke kufanele nje uthathe isinqumo esifanele. Mjoyini umuntu ombonayo ukuthi uyawenza umehluko, mnikeze i-support ngokuphelele, ungacashi ngesithupha, ngoba ngesikhathi ucashe ngesithupha usuke ubonakala ubuso bakho bonke. So ayikho into osuke uyicashile, so kufanele nje ususe isithupha sakho phambi kwakho, uthathe isinqumo esifanele, ujoyine leyo leader noma leyo political party obonayo ukuthi iyawenza umehluko, ngoba lento isenza sibukeke njengabantu abayuzanayo, especially black South Africans, sibukeka njengabantu abacindezelanayo uma ukwazi ukuthi usebenzisa inhlangano for enye inhlangano, ukwenye inhlangano for ukuzuza okuthile. Ake silungiseni lena bakwethu, isiticelela phansi futhi sibuyisele emuva emzabalazweni okwazatshalazwa ngale ndlela okwazatshalazwa ngayo.